Izenzo isahluko sesithupha soqala ufunda evesini lokuqala. Kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda, kwavela ukukhonona kubaJuda abakhuluma isiGreki ngamaHebheru ngokuthi abafelokazi bakubo bayancishwa ekwabelweni kwemihla ngemihla. Abayi12 base bebiza ibandla labafundi bathi, "Akukuhle ukuba thina sishiye izwi likaNkulunkulu sikhonze ematafuleni. Funani-ke phakathi kwenu, bazalwane, amadoda ayisikhombisa anodumo oluhle, agcwele umoya nokuhlakanipha, esingawamisela lowo msebenzi. Kepha thina sizakuqinisela ekukhulekeni nasenkonzweni yezwi." Lelizwi laba lihle kulo lonke ibandla. Base bekhetha uStefane, umuntu owayegcwele ukukholwa noMoya oNgcwele, noFiliphu, noProkhoro, noNikanori, noTimoni, noPamena, noNikonawu, iproselyte lase-Anthoniya. Babamisa phambi kwabapostoli, bakhuleka, babeka izandla phezu kwabo. Izwi likaNkulunkulu landa umumo wabafundi, wakhula eJerusalema, nesixuku esikhulu sabaphristi salalela inkolo. Kepha uStefane, egcwele umusa namandla, wenza inkazimulo nezimangaliso ezinkulu phakathi kwabantu. Kwase kusuka abanye besinagoge elithiwa elabaLibethino, nabaseKhurene, nabase-Alekizandriya, nabavela eKilikhiya nase-Asiya, baphikisa oStefane. Kepha bebengenamandla okumelana nokuhlakanipha nomoya ayekhuluma ngakho. Khona bathe ngamadodana athi, "Simzwile ekhuluma amazwi enhlamba ngoMose nangoNkulunkulu." Bavusa abantu namalunga nababhali, bamvukela, bambamba, bamisa emphakathini. Bamisa ofakazi bamanga bathi, "Lo muntu akayeki ukukhuluma amazwi ngale ndawo engcwele nangomthetho, ngokuba simzwile ethi uJesu lo waseNazaretha uzakuchitha le ndawo, aguqule imithetho asinike yona uMose." Kwathi bemgqolozela bonke ababehlezi emphakathini, babona ubuso bakhe kungathi ubuso bengilosi.